Angibingelele nguvukano kaMthembu. Ngifisa ukudlulisa ukubonga siwumndeni wakaMthembu kaGodo. Sibonga kakhulu ngenkonzo enhle eyenziwe umphakathi nezakhamuzi womakhelwane iSouth Africa yonke ebisihambele. Siyabonga kakhulu. Siyacela ukuthi nikwenze nakwabanye. Siyazi angeke safana singabantu kodwa uma selikhalile icilongo omunye nomunye athatha isihlangu sakhe asondela ayokhuza lezo yindukuzeni ebenihamba nazo zisenze sakwazi ukuphumelela ukukwazi ukufihla ithambo likababa ngendlela enesizotha. Siyabonga kakhulu ihambeli zethu amakhastoma kababa akwazile ukusuka endaweni ey'kude afuna ukukholwa ngempela ukuthi uhambile azikholwela ayibonela. Siyathemba ukuthi nasey'ndleleni kuhanjwe kahle wonke umuntu wafika ephephile. Sibonga abafundisi bonke ngokuhlanganyela kwabo nangokuhlukana kwabo ngamabandla konke ukuzobambisana enkonzweni kwenziwe inkonzo ibe yimpumelelo. Bese siphinde sibonge futhi nabo bonke abaye balula isandla ukuthi silekelelane lapho nalapho kwazise iy'khathi zamanje akuveli kube lula nje nomuntu ukuthi akwazi ukufihlwa kusuke kudingeka iy'mali kuyadliwa uney'vakashi ey'dinga amanzi okuphuza. Bese sixolisa-ke kulabo nalabo esithe masizama ukusondeza amanzi okuphuza engawatholi ngesikhathi akululanga ukuthi sonke besingathola okufanayo ngoba besizama laphaya nalaphaya. Kepha nje sixolisa kakhulu komunye nomunye ohambe ephukele inhliziyo ethi eyi ngihlale kakhulu angisakwazanga ukuthola okokwehlisa kungenxa yokuthi mhlampe ibhizi ibiningi nathi sibhekene nokuningi wagcina ungasizakalanga. Kepha i-availability yakho siyayibonga ukuthi wonke umuntu ukwazile ukusondela wazisondeza kithi. Ngiphinde ngibonge futhi no-cameraman wethu ngokufika sivakashele ekwazi ukuzosiqophela lapho nalapho nangokukhulu ukuhlonipheka futhi wakwazi ukugcina okuyimfihlo yomndeni wangakuveza la okungafanele akuveze khona okwenziwa umndeni kwaba ngokomndeni. Siyakubonga kakhulu mfowethu, ukhule nje umsebenzi wakho owenzayo ube muhle ngendlela ejwayelekile nabanye abantu bakuthokozele njalo ukuthi ube ingxenye yokubasiza ngoba umsebenzi wakho ave ukwazile ukuba muhle. Bese ngibonga futhi no-MC bethu ukusiphathela inkonzo kababa ibe yimpumelelo ngaso sonke isikhathi konke okwenzekile. Siyabona ukuthi cha kube kuhle ngempela, phela singakhala ngoba singabantu omunye nomunye akhuluma kwakhe ngoba phela ukukhuluma kwabe kwemhlabeni. So sibonga kakhulu thina siwumndeni okwenziwe sikubone kube yimpumelelo kakhulu. Ngize ngizobonga ingalo yomthetho SAPS ukuphuma kwayo ngobuningi basuke kwi-province beze kuzoqinisekisa ukuphepha kwazise ukuhamba kababa kuhambe ngendlela esingayazi nathi esingeke sazi ukuthi yini esikade ingenzeka. Kepha bakwazile ukuphuma ngobuningi baze ukuzoqinisekisa ukuthi abantu bakhona baphephile kwazise besiney'hambeli ezisuka kude naneziphezulu ngendlela eyisimanga. So-ke bakwazile ukusisingatha-ke kwathi noma kukhona okuvelayo okuncane bakwazi ukusukuma bakhuza yadlula impi yaqhubeka impilo yaqhubeka inkonzo kwaze kwaba sekugcineni. Sengigcina ngibonge futhi laphayana nomasipala wethu ukusengama wasikhululela ama-traffic cop ukuba sikhontrolele umgwaqo ne-traffic. Siyaxolisa futhi nakuwo ama-traffic cop uma kukhona la siphule khona umthetho ngendlela yokushayela emgwaqeni kwazise ukuthi uma uholwa nenhliziyo yakho futhi ingeneme kungenzeka uyithole usuwenza iphutha. Kepha nakubo futhi siyaxolisa. Ekugcineni nje kubo bonke abalule isandla nabasiboleke izitsha zabo ukuzoyisebenzisa okuye kwabuka isitsha somuntu sesifile sicela ukuthi asixolele njengomndeni bokungayona inhloso yethu leyo. Siyabonga kakhulu somndeni wakaMthembu enisenzele khona nikwenze nakwabanye abantu. Uma kukhona ukube sikwenzile siyanithembisa omunye niyomsiza ngeke aze akwenze okubi njengathi uyokwenza okungcono ngoba kungenzeka kuzobe ebonile ukuthi okubi akuthandeki. La sone khona siyaxolisa kakhulu sithi nje kwi-South Africa yonke noma i-KZN yonke uNkulunkulu anihlenga nibusise namakhastoma kababa futhi aqhubeka awahlenga awabusise la babe khona impilo baqhubeke baphile amandla angashoni emuva aye phambili njalo nje. Siyabonga kakhulu mfowethu. Cha phela mina ngincoma umsebenzi kuyaphoqa ukuthi ngi-endosele ukuthi hayi uyabo mfowethu uma sihlangene ngokusiza ngeqiniso, iqiniso liyaphilisa, iqiniso liyakhulula. Uma wenza njena mfowethu wenza ukuthi uyabona ba
sahlangana indlela sahlangana ngayo ukusiza abantu. Hayi umuntu ngisamtshela ngingenqeni ngithi hayi mawuthi unaleyo nto hamba kugodo manje usuke ungihlupha abantu bahlupha mina bathi sakubona ukhuluma naloya muntu ngithi hey wena ngena ku-YouTube lapho uthathe ama-details kagoda lapho ushone kuyena loya muntu loya kukancane ungasizakali uma ungasizakalanga ngoba nawe nedlozi lakho linezinto. Mfowethu uNkulunkulu akubusise manje. Sithe sisuka ngale wathi siye ekhaya elincane liphi elincane elincane likhaya wena ubiza ngokuthi lincane le Africa my continent uthi masuka lapha ekhaya uthi uthi siye ekhaya elincane ikhaya elincane iliphi mfowethu. uNkulunkulu ubusisile mfowethu okwangampela ngiyafisa ukuthi nami ngibe isibonelo esihle wenze kahle uNkulunkulu mayikubusisa nabanye abantu bebusiseke. Ikhaya elincane le ilona khaya elincane leli ngizela abantu bebone ukuthi mayethi umuntu unekhaya elincane. Oh leli khaya lincane ngokuthi umakoti omncane ola. Lincane ikhaya yonke le ihamba lapha kule nje phansi leya le ndlu leya le yakhona lekhaya nale ngale Hawu le uyibona le yakhona lekhaya mana kuseyikwakho la lapha kusekwami hayi ngeke ngikwenye uthini manje kusekwami lapha isitoli lesaphambili sami isitoli. Hawu nalapha kuseyikwakho Lo muntu wonke ngokubona uthango uhamba lapha phansi nali lapha lapha kusekwami lapha yonke le ndawo ubibona. hawu kanti kodwa le ndawo wena wayinika ubani wayithatha ngomnyanga Ayikho wasabisa inkosi lodwa ngisabisa ngeke ngiyobuka inkosi uTembe ngithi hawu abasanginingani mina akunika indawo engaka indawo yami mfowethu siyabonga kakhulu Africa my continent asibonge kakhulu umsebenzi omuhle uProfessor Godo ubhuti kumina ubaba kwabanye umkhulu kwabanye abanye umne wabo asike iphethini asisike iphethini ubuntu yilokhu ubuntu ayikho into enje lokhu saqala ukuhlangana ngomoya wodwa siyosiza sahamba saphinda ade sisenkandla sihamba ngomoya wodwa namanje sihamba ngalo moya. Ngiyafisa lo moya utshaleke onakho akaphe ongenakho akabele ongenakho onokuningi akabele onokuncane nawo nokuncane abele omunye masingaphila leyo mpilo yokwabelana ungabona eAfrica ngaba mnandi eSouth Africa ngaba mnandi konke lokho okunye okukhulunywa ngakho kungaba lokho kuthiwa indaba zakudala thing of the past kodwa indaba ezinje asifaka umoya omusha wokuzwelana ukuthandana ukubumbana sakhe leAfrica sakhe leSouth Africa sakhe le KZN. Ale KZN sizolapha. Yabonga kakhulu qala ngiphezu kwayo ukuthi abantu asebahlanganisene baphile abantu baba lapha ngaphandle uboliwe abaphile abantu. Yes Uboliwe lapha ngaphandle ubona abantu baqhamuka lapha nabaxhakiwe zibongo ziphambene ukuthula umsindu ingane zikhula zazi ukuthi zokuphuma zibhekephi into nje isiminyaminya sabona uwe ukuthi isiminyaminya sakanda emgwaqo lapho kugcwele baba sebenza baba. Ngibonga baba. Sebenza baba. Thank you so much. uNkulunkulu baba kubusise baba asisebenze kunengxaki ngithinta. Ngibonga kakhulu mfowethu Nabantu nabanengxaki bazongithinta. Siyabonga kakhulu Siyaphambili siyini ngicela nibuyele lapha ekhaya ngoba angifuni bayisindele phansi ngifuna bayisindele phezulu. Okay usekhuluma ulimi lwangakubo ke bengamuzwa phela seshanga leze uthi bayisingele phezulu asazi bekusingela phezulu manje uyasho ukuthi hey kuseduze kwebhoda lapha nesixole